Siyakwamukela endleleni yokuchuma obekuhlale kuyilungelo lakho. Namuhla uzozithola izimfihlo eziguqula impilo yakho, zikhulule ingqondo yakho futhi zithumele umnotho ngendlela obengakaze uyicabange. Lona yisikhathi sokuvuma ukuthi uthokozisa impilo egcwele umvuzo nokuhlaliseka, futhi usondele kakhulu kunanini ngaphambili ukwenza lokhu kube yiqiniso. Cabangela imizuzwana, ukuphila kwakho kuzoba kanjani uma imali ifike kubo ngaphandle kokuzama noma ukuphikisana. Cabanga ngokuvuka nsuku zonke uqinisekile ukuthi umvuzo usezandleni zakho, ulungele ukuvelela kukho konke ithuba. Iqiniso ukuthi uchuma akukhona okukhethekile kwabanye kuphela, kodwa yisimo esitholakalayo kumuntu wonke ofunda odlulisa amandla engqondo yakhe. Konke kuqala ngaphakathi kwakho. Ukhiye wokufinyelela lo mthombo ongapheli wezimpahla usezandleni zakho, ulindele ukuba usebenzise. Uma uzizwa unomfutho ophakeme, umlilo ophilayo enhliziyweni yakho, manje kuwukuzilungiselela. Misa futhi ucabange, yiziphi izifiso ezintathu ezinzulu ezinhliziyweni zakho. Ukuzibhala akuyona nje umsebenzi, kodwa isenzo esinamandla sokukhulula ingqondo. Kuyimemezelo elicacile kumhlaba ukuthi usulungile ukwamukela imali nezikhathi ezizayo ngendlela yemvelo nangokungajwayelekile. Imfihlo ikhona emgomeni. Uma uhambisa isifiso, umuzwa kanye nenhloso ecacile, udala isimemezelo esinamandla esivumelana ngqo namandla omhlaba wonke. Uchuma akuyona inhlanhla, kuwukuhlanganisa ingqondo yakho, inhliziyo, nemizwa yakho nohlanga lwezimpahla ezingapheli. Leli amandla alilodwa kuphela, litholakala kuwe kanye nakubanye bonke abafisa ukuhlangana nalo. Futhi kukhona okunye, lapho wenza izifiso zakho endaweni yokwabelana ngamandla, lapho abanye bavuma kokukhuluma okwenzeka, imiphumela iyaqhuba. Kuphuma njengolwandle luhlaza lwezimpahla oluthokozisa izindawo zakho, lithokozisa abantu, izixazululo kanye namathuba ngendlela enothando. Cabanga ukuhlala ezimweni lapho imali, amathuba, kanye nomvuzo kuhamba kuwe kalula, njengokuthi umhlaba uthele amathuba kuwe. Vala amehlo akho manje futhi ubone, kuzoba kanjani uma unalo lonke imali oyifunayo. Kuyoba kanjani okokuqala uma uqala ukwenza lokhu. Uzoba kanjani uma ungabe usakhathazeka ngalezo zinkinga zezomnotho. Zizwe le ndaba. Uma uzithokozisa ngokuvezwa kwemizwa, ingqondo yakho izohlanganisa ukuvumela kwakho amandla omhlaba wonke. Konke okusemhlabeni kuyizithombe futhi uthokozisa okuvumela. Uma ufuna ukuhambisa izimpahla, zama ukuzivumela. Lena imfihlo yokuqala, ukukhulisa amandla. Ukubonga kusebenza njengesikhuthazi sokuphuma, kuthumela umlayezo emandleni omhlaba ukuthi uyawazisa onke izinto osuke unazo futhi usukulungele ukwamukela okunye. Njalo ekuseni lapho uvuka, thatha isikhashana ukubonga, hayi kuphela ngezinselele ezinkulu, kodwa nangemibhalo emincane, abantu abakuzungezile, impilo onayo, namathuba avele njalo ngosuku. Uma ugxila kulokho onakho, uthuthukisa lokho ozokuthola. Kumele uqonde ukuthi umthetho wokuhawukela awusebenzi kuphela kumqondo. Udinga ukwenza futhi uhambise izinyathelo ezivela emandleni okukhuthaza. Umhlaba uphendula kubantu abahamba ngezinyathelo ezihambisana nezifiso zabo. Noma izinyathelo ezincane, njengefoni, isinqumo, noma ukutshala isikhathi entweni okholwa kuyo, yizinkomba zokuzethemba. Okubalulekile ukuthi lezi zenzo zihambisane nomoya ofuna ukuwugcinela. Khumbula, isinyathelo ngasinye osithathayo sisondeza emiphumeleni yakho eyayihamba phambili. Uphakathi ufulathele ukuphila ngokubonga. Akukho okukhawulelwe kukho okuthandayo uma uvula amandla okuphila okuhlangene. Imali ayiyona imithombo ethile, kodwa amandla aphelele, alindele ukuthi ufinyelele kahle lapho. Xhuma imishina yakho, imicabango, nezinyathelo zakho phakathi nomzuzu wokuphumelela nokuphumelelisa okukhuthazayo emhlabeni. Luhlanga lwakho. Ngale ndlela, sithumele ekubaleni komhlanga esicelweni. Kodwa lokhu akuyona nje noma iyiphi isenzo, kodwa isenzo esiphefumulelwe. Lesi senzo sivele ngokwemvelo, sixhumene nokugeleza kobuningi. Kungumuzwa ongaqondakali okuqhubela ukuthi uthinte umuntu othile, usebenzise ithuba elisha noma usize othile.
Imfihlo isekuphenduleni ngokushesha. Uma uzwa ukufikelwa umqondo, sebenza ngaphandle kokungabaza. Le indlela umhlaba okusiza ngayo ukuthola indlela yakho. Sebenza ngesibindi nokuzethemba, wazi ukuthi umhlaba uyasebenzela ukukusiza. Uma uhlanganisa lezi zinto ezintathu eziyinhloko, ukwethula amandla, ukukhuphula amandla akho, kanye nesenzo esiphefumulelwe, udala amandla adonsela imali nenhlalakahle ezimpilweni zakho ngezindlela ezingalindelekile. Qonda ukuthi umthetho wokudonselana awuyona into engenziwayo, kufanele uwuzwe, ukholwe, bese usebenza. Futhi okuhle kakhulu, le ndlela iyatholakala kuwo wonke umuntu. Qala namuhla ukuphatha kahle ikusasa lakho lezezimali, vula inhliziyo yakho ukwemukela ingcebo umhlaba oyibekele yona. Uyakufanele lokhu. Kodwa-ke, akukho kuzosebenza ngaphandle kokungaguquguquki. Izindlela osuzifundile, ukwethula amandla, ukukhuphula izinga lamandla, kanye nezindlela eziphefumulelwe, kufanele zisetshenziswe nsuku zonke. Lokhu kuyinqubo yokwakha umqondo omusha, ukuze imicabango yakho ihambisane nobuningi. Abantu abaningi bayeka ngaphambi kokuba babone imiphumela ngoba bagcina bengayinaki amandla okuqhubeka beyenza. Ungabi omunye wabo. Ukuqhubeka nokwenza into efanayo kuyikho okuguqula ulwazi lube imiphumela ebonakalayo, futhi kugcina ukugeleza kwemali nenhlalakahle ezimpilweni zakho. Namuhla yisikhathi sokuthi uqale uhambo lwakho oluya enkululekweni yezezimali. Ubuningi buyasondela kuwe, futhi usukulungele ukukwamukela. Abantu abaningi babona imiphumela emincane lapho beqale ukuvivinya umthetho wokudonsela, kodwa kamuva babuyele emikhubeni yakudala yobumpofu. Kuyenzeka-ke umbuzo uvele, kungani imali ingabe isageleza kimi? Impendulo ingaphakathi kokungaguquguquki. Udinga ukuvuselela ingqondo yakho ukuze ungasibuyeli emicabangweni emidala ekhawulelayo. Amandla okuphindaphinda. Ukulungisa ingqondo yakho kufana nokuqinisa imisipha. Uma uphindaphinda imicabango nezenzo ezihlobene nobuningi, ingqondo yakho iba namandla kakhulu. Ukuphindaphinda kuyindlela ephumelelayo yokuzuza imiphumela esheshayo futhi eqinile. Yenza izitatimende zamandla nsuku zonke. Zibone usempilweni egcwele ubuningi nsuku zonke. Khuphula amandla akho ngokubonga nsuku zonke. Sebenza ngezindlela eziphefumulelwe ngokuqhubekayo. Njalo uma uphinda lezi zindlela, uvuselela ingqondo yakho ukuze icabange, izizwe, futhi isebenze ngendlela yomuntu osevele ephila ngobuningi. Gxila futhi susa ukungabaza. Enye yezithiyo ezinkulu ukungabaza. Uma abantu bengaboni imiphumela esheshayo, bavame ukuqala ukungabaza lo msebenzi, bese bephazamisa ukugeleza kwamandla amahle okwakhekelwa phezulu. Umthetho wokudonsela uphendula ngqo kulokho okukholwayo nokuzwayo. Uma imicabango engemihle ivela, yishintshe ngezinqumo ezinhle, njengokuthi, imali iyageleza kimi manje. Ubuningi buyisimo sami semvelo. Uma ugxilile futhi uthemba lo msebenzi, amandla akho ayaqina futhi amathuba aqhubeka ezofika kuwe. 3. Themba isikhathi esiphelele somhlaba. Abantu bavame ukufuna ukubona imiphumela masinyane, kodwa akuyona yonke into esesimweni sokuyithola ngokushesha. Umhlaba unezikhathi eziphelele zayo yonke into. Konke ofuna ukukuzuza, imali, impumelelo, noma amathuba, sekulungiselelwe wena ngesikhathi esifanele. Ungalokothi uphoqe izinto, ungazami ukulwa nesikhathi. Kumele ukholwe ukuthi imali nobuningi sebuye kuwe. Umhlaba usebenzela wena, vumela ubuningi bugeleze empilweni yakho futhi ulungiselele ukwamukela konke okuhle okuza kuwe. Hamba nokuhamba kwemvelo kwezinto, uvumele i-universe ihlele konke kahle. Ukubonga akuyona nje isiko lokuqala, kodwa kufanele kube isenzo esiqhubekayo. Ngisho noma imiphumela ingaveli, bonga njengokuthi usuyitholile yonke into ofisa ukuyithola. Inhliziyo ebongayo ithumela umyalezo ku-universe ukuthi usukulungele ukuthola okuningi. Ukubonga kuyisilinganiso esiphakeme kakhulu nesinamandla, ukuqinisekisa ukuthi ukugeleza kwefa okuhle kuhlala kuqhubeka. Imfihlo yeqiniso yokuhlwitha imali ngokushesha nangokuhlala isikhathi eside ihlanganisa ukubekezela, ukuhlela kabusha ingqondo,
nokukholwa ekuqhubekeni kwezinqubo. Uma ulandela lezi zinyathelo ngokuqinile nangokholo, ukugeleza kokuphila okuhle kuzoba ngokuqhubeka. Kholelwa kukho, imali isendleleni yakho. Ukuphila okuhle kukhulu kunalokho ocabanga, futhi okuhle kakhulu ukuthi uma uvula lokhu kugeleza, ngeke kuze kuphume. Khumbula, ukuphila okuhle kuyilungelo lomuntu wonke. Kukhona ngokufinyeleleka manje, futhi i-universe ilindele ukubona ukuthi ungakanani ukuzinikela kulolu hlelo. Manje, unezisetshenziswa nemfihlo okudingeka ukuze uveze impilo yakho yezezimali ofisa ukuyithola. Ikilasi lisezingxenyeni zakho, futhi kuncike kuwe ukuba usebenze ngokuzethemba, uqhubeke, futhi ujabulele zonke izinyathelo ezenzakalayo eziholela kulolu hambo oluhle. Manje ukuthi usuphendule imali kalula, isikhathi sesifikile sokubhekana nesinye sezinkinga ezinkulu ezivimbela abantu abaningi ekufezeni amaphupho abo, izinkolelo ezivimbelayo. Iqiniso ukuthi abaningi abakwazi ukuthola impilo yezezimali abafisa ukuyithola ngoba baphonsa kuhle kumapateni okucabanga avimba amathuba abo okuphumelela. Lezi zinkolelo zisebenza njengesithiyo esingabonakali, okuvumela umuntu ukuthi acabange ukuthi ingcebo ayikho, imali kuyinzima ukuyithola noma ukuthi ukuphucula isimo sakho sezimali akulona okungenzeka. Izindaba ezinhle. Lezi zinkolelo zingaphululwa. Uma uphinda uhlela ingqondo yakho, konke kuzoshintsha. Imali izoba nokuhamba okuhle, amathuba azovela, futhi uzoqala ukuphila empilweni yezezimali obekucabanga ukuthi ayingekho. Yilokhu okwahlukile phakathi kwabantu abaphumelelayo kwezezimali nabangaphumeleli. Bafunde indlela yokuwina lezi zinkinga ezingqondweni futhi benza ubuchule obufanele kokuphumelela. Kungani abaningi bengaphumeleli? Isizathu esikhulu ukuthi baphila ku-autopilot. Kusukela ebuntwaneni, sibe sihlale siphakelwa imibono engathandeki mayelana nemali, impumelelo kanye nokuqondisisa kwethu komuntu. Izisho ezifana imali ayikhuli ezihlahleni noma kufanele usebenze kanzima ukuze ube nento, zibe yingxenye iqiniso elijulile ezingqondweni zethu futhi ziholela kumaphuzu okuzikhethela kwezimali. Cabanga ukuthi ufuna ukuheha ingcebo, kodwa ngaphakathi kwengqondo yakho ukholelwa ukuthi imali iyancipha noma ukuthi abantu abaphumelelayo kuphela abathola izimali ezinkulu. Lolu hlobo lwezinkolelo lwehlisa noma yini okuyikho kwezomnotho. Okunye okungavamile ukufaka okucabanga okungahambisani nesikhathi esidlule. Abaningi basebenzisa izingqinamba zabo zokuqala zempumelelo yokuphila njengebanga ukuthi okuzayo kuzoba njengamanje. Kodwa, iqiniso lithi, okwenziwe izolo akuyona imikhuba yezenzakalo ezenzakalayo namuhla noma kusasa. Ngakho, okwenza abaphumelele ukwenza okungafani. Baziqonda futhi balwela izinkolelo zabo ezivimbelayo. Isinyathelo sokuqala sihamba ngokubonisa izinkulumo ezizimemezayo ezinhliziyweni. Buza othandweni bakho, yini okukhuluma mayelana nemali? Kuvela kuphi imiyalezo eqhubekayo? Kukhona yini ukuqinisekisa ukuthi zikhona zonke? Ingabe imali inzima ukuyizuza? Misa isikhashana ucabange, ingabe lokhu kuyiqiniso noma kuyinkolelo oyifunde kubantu bakudala? Labo abahola ingcebo nothando lokuphila bangabantu abangawamukeli lawo makhawulo njengeqiniso elimsulwa. Baphikisana nalezi zimiso, bashintsha indlela yabo yokucabanga, futhi bakhulula amandla abo aphelele ukuze bakhe inotho nenhlalakahle. Nawe ungakwenza lokho. Konke kuqala ngesinqumo. Abantu abaningi babheka izinkolelo zabo njengeqiniso elingaguquki, kodwa labo abathola inotho bayazi ukuthi bangalihlola kanjani iqiniso lalezo zinkolelo. Bafaka izinkolelo ezinika amandla esikhundleni sokucabanga okukhawulelwe. Bavame ukuphinda izitatimende ezifana nokuthi, imali ingena kimi kalula, ngifanele konke okuhle umhlaba onginika khona, noma nginamandla okwakha inotho ngaphandle kobunzima. Isinyathelo sokuqala ukuthola ukuthi yimiphi imibono ekukhawulayo bese ubhekana nayo ngqo. Uma usuqaphele izinkolelo ezikubambayo, sekuyisikhathi sokushintsha indlela ocabanga ngayo. Lokhu kwenziwa ngokusebenzisa izivumo ezinhle nsuku zonke kanye nokubona umbono wokuphumelela.
Lapho uphinda amazwi amahle futhi uzibona uphila impilo echumayo, ingqondo yakho iqala ukubona iqiniso ngendlela ehlukile. Abantu abadonsa imali bayazi ukuthi ukhiye wokuphumelela ukwakha ingqondo ethi ingcebo iyinto ejwayelekile. Baphila njengokungathi sebephila impilo abayifisayo, bakha ngaphakathi lokho abakufunayo ukuthi kubonakale empilweni yangaphandle. Imfihlo enkulu yokudonsa ingcebo ukuthi kufanele ukholelwe ukuthi uyifanele. Abantu abaningi abakwazi ukuthola inotho ngoba ekujuleni kwabo bakholelwa ukuthi abanele noma abanamakhono adingekayo. Labo abaphula le mikhawulo bayabona ukuthi imali ayigciniwe kubantu abathile kuphela. Uma wamukela ukuthi ufanele konke okuhle ukuphila okungakunika kona, umhlaba uqala ukukuvulela iminyango. Amathuba aqala ukuvela, imali iqala ukugeleza, futhi impilo yakho ishintsha ngezindlela ezingalindelekile. Okunye okubalulekile ukuthi wenze izenzo ngokholo nokubekezela. Ungalindeli imiphumela esheshayo futhi ungayeki uma uhlangabezana nezinkinga. Ukuphikelela kuyisihluthulelo sokwakha ingcebo. Njalo uma ucabanga kahle noma uthatha isinyathelo esisikhuthazayo, usiza umhlaba ukuba usebenze ezingeni lakho. Umehluko phakathi kwabahlanganisa izinhloso zabo nalabo abangakwenzi lokhu kukhona ekubekezeleni. Labo abaqhubekayo, noma bengasiboni ngokuphelele isiqondiso sabo, bazokwakha ikusasa elifana nezifiso zabo. Konke kuqala emqondweni wakho. Ukuze udonse ingcebo, imicabango yakho, imizwa yakho nezenzo zakho kufanele zihambisane namandla obuningi. Cabanga ngekusasa olikhethayo, kholwa emandleni akho okudalela, futhi uphile sengathi sekuyinto engenakuphikwa kuwe. Umkhawulo owodwa kuphela yilowo ozibekela wona. Uma ususa leyo mikhawulo, umhlaba wezinye izindlela ungevuleka kuwe. Manje sekuyithuba lakho. Thola izinkolelo ezikukhawulayo, uzishintshe ngezinkolelo ezikuqinisa, futhi usebenze ngokholo nentshiseko. Ingcebo itholakala kuwo wonke umuntu kufaka nawe. Umhlaba usukulungele ukukunikeza konke okufisayo. Qala namuhla ukubhala kabusha indaba yakho futhi ushintshe impilo yakho ibe yimpilo yokuchuma nempumelelo. Yonke imicabango, imizwa, nezenzo ozibonisayo yakha iqiniso lakho. Njengoba umakhi eklama isakhiwo esikhulu, nawe wakha impilo yakho ngezimiso ozikholelwayo nemibono yakho. Kusukela namuhla, zibophezele ekubeni umakhi oqaphelayo wokuphila kwakho kunokuba nje umphenduli ezimweni zangaphandle. Zibone njengomculi omile phambi kwecanvas engenalutho, ulungele ukudweba impilo oyiphuphayo. Ngiyidali oqaphelayo wempilo yami. Ngawo wonke umcabango nesenzo, ngibumba impilo yami ngokuya ngezifiso zami nangalokhu engikufanele. Amandla asezandleni zami. Ukuchichima sekungizungezile, kulindele ukuthi ngikudonse empilweni yami. Ukuphakamisa izinga lamandla akho kuyisihluthulelo sokulinganisa nempumelelo oyifunayo. Ungakwenza kanjani lokhu? Ngemicabango nemizwa emihle. Lapho uzizwa unokubonga, injabulo nokuzethemba, amandla akho ayakhula, enza amandla adonsela izinto ezinhle kuwe. Ngakolunye uhlangothi, imizwa efana nokwesaba nokungabaza isebenza ngamazinga aphansi, ivimbele ukugeleza kokuchichima. Bona impilo oyifunayo ngeso lengqondo. Zibone uzungezwe ukunethezeka, ingcebo nokuvikeleka. Zivumele uzizwe sengathi usuyiphilile lempilo. Bonga sengathi konke sekuyimpahla yakho, udale amandla anamandla adonsela okuhle kuwe. Ngivungama ezingeni lokuchichima. Imali, amathuba nempumelelo kugeleza kimi kalula nangokwemvelo. Ngifanele ukuthola konke engikufunayo, futhi ngikuthola ngenhliziyo egcwele ukubonga. Ukwesaba nokungabaza kuyizithiyo ezinkulu ekudaleni ingcebo nempumelelo. Uma uqala ukungabaza ikhono lakho lokudonsa ingcebo noma wesabe ukuyilahlekelwa, udala izithiyo ezivimba ukugeleza kwemali. Khumbula ukuthi ingcebo nempumelelo kuyizinto ezigelezela kulabo abakholelwa ukuthi bayakufanele. Buyisela imicabango ekhawulelayo ngamazwi aqinisekisayo alungile. Njalo lapho ukwesaba kuvela, qinisa ukholo lwakho. Ngiyadedela wonke amahloni nokungabaza mayelana nokuchichima kwami kwezezimali. Ngiyethemba umhlaba nezinqubo zokuchichima.
Konke engikufisayo kuyavela ngesikhathi esikahle. Ukuba nokubonga kulokho ofuna ukukuthola, ngisho ungakakutholi, kuyindlela enamandla yokusheshisa ukwenzeka kwakho. Uma uziphatha sengathi impumelelo iseyakho vele, uthumela umlayezo ocacile endaweni yonke wokuthi usukulungele ukuyamukela. Zizwe ubonga sengathi imali isezandleni zakho, futhi jabulela impumelelo eseduze. Qala ngokubonga izinto ezincane, impilo yakho, abantu obathandayo, namathuba owatholayo nsuku zonke. Ukubonga kuvula iminyango yokuthola izizathu ezengeziwe zokubonga. Ngibonga kakhulu ngokuchichima okungena empilweni yami. Imali, impumelelo, nempumelelo kugeleza kimi kalula nangokwemvelo. Umthetho wokudonsela izinto kuwe awugcinwa nje ngemicabango emihle, udinga nesenzo. Thatha izinyathelo ezicacile eziya ezinjongo zakho futhi uthembe ukuthi isenzo ngasinye sikuqondisa empilweni oyiphuphayo. Ukulungisa kabusha ingqondo yakho nokukhuphula amandla akho kungukuqala nje. Uma lokhu kwenzeka, kubalulekile ukubona amathuba avela futhi uthathe isenzo lapho uzizwa ukhuthazekile. Isenzo esikhuthazelwe sivela uma ulalela umuzwa wakho wangaphakathi futhi ulandela izwi lakho langaphakathi. Kaningi, lokhu kungaba izinyathelo ezincane, kodwa ngokuhamba kwesikhathi kuletha imiphumela emangalisayo. Themba imibono eza kuwe, qaphela izimpawu ezikuzungezile, futhi thatha izenzo ezizokufikisa eduze kombono wakho wokuchichima. Ngilalela imizwa yami futhi ngenza ngesasasa ukuze ngidalela impilo echichimayo. Isinyathelo ngasinye sisingisa eduze nempilo yezezimali engiyifisayo. Ukuze uthuthukise ingqondo ehlangabezana nokuchichima, kubalulekile ukuzizungeza nabantu nezindawo ezibonisa ingcebo. Ingqondo yomuntu iyamunca lokho ekuphila nsuku zonke, ngakho khetha izindawo ezimelela ukuchichima ofuna ukukudonsela empilweni yakho. Zungeza nabantu abanokucabanga okukhuthazayo, ababelana ngamaphupho afanayo futhi abakholwa emandleni akho. Phuza okuqukethwe okuphakela umqondo wakho ngamandla amnandi, njengamabhuku, amavidiyo, nezinto ezikhuthaza ukuthuthukiswa kwezimali. Lo mkhuba uqeqesha ingqondo yakho ukuba ibone imali kanye nempumelelo njengezinto eziyimvelo nezingafinyeleleka. Ngizihlanganisa nenjabulo kuzo zonke izici zokuphila kwami. Impumelelo kanye nokuwa kubonisa amandla ami amnandi. Ukubona kusetshenziswa izithombe kuwumsebenzi obalulekile wokudala impumelelo ehlangene. Thatha umzuzu, vala amehlo akho, bese ucabanga ukuthi kuzoba kanjani ukuphila impilo yakho yamaphupho. Bheka imali ofuna ukuyithola, uhlobo lokuphila olufunayo, kanye nokuphila kwakho okuhle. Zizwe uphila leyo ndawo futhi uvumele imizwa yenkululeko yezimali ukuba igcwalise. Qiniseka ukuthi unelungelo lokuthola konke lokhu. Uma ukubona kwakho kuzoba kucacile futhi kuzothinta imizwa yakho, kuzoba yindawo lapho lokhu kuzoba khona ngokushesha. Ngifaka impilo yami ephumelelayo nsuku zonke futhi ngiyathemba ukuthi umhlaba uyasebenza ekufezeni lokhu. Ngilungile ukufinyelela konke engikufunayo. Ukuhambisana nalezi zinyathelo kuzokusiza ukuhlela imicabango yakho kuze kube yimpilo engenazo izithiyo, egcwele impumelelo nezinhlanhla. Isikhumbuzo sitholakala ekuqhubekeni, ekukholweni okungapheli, nasekubongeni. Uyiqembu lokudala ikusasa lakho, futhi umhlaba ulungile ukukuthokozisa konke okucelile. Phela umoya omkhulu futhi uxhumane nengqondo yakho yangaphakathi. Kungaphakathi kuwe amandla angenamkhawulo, amandla akwazi ukuguqula indlela yakho yokuphila kanye nokuphila kwakho. Isimo esinzima ongasihlangabezana naso, noma ilanga ohlangabezane nalo, kuholela kulesi sikhathi sokuvuka. Qiniseka ukuthi unelungelo lokuphumelela, ukuphila okugcwele, nokwazisa ukuthi konke umhlaba okulungiselele kuzo, kumele kube kuyithokozisa. Vuma lokhu, umhlaba ulalela izifiso zakho futhi ulungele ukufaka izikhumbuzo zazo. Izikhathi eziningi zokungazethembi, kuba nokuqina okukhulu. Lezi zikhathi azithathiwe, zithola ngezinyathelo zakho eziyisinyathelo okuhlangene namuhla, lapho usevele uyavuka enkululekweni yethu. Zibheke phezulu ukuthi engizokuphakela, ube nezeluleko ezingahlupheki. Ukwazi kwangempela kuleli ecebile nesixazululo.
Akukho umkhawulo onomgibeli endalwini ezintsheni okokuthungatha sekephisi necebo elipholile. Uyazi ukuthi yini eyisimanga esikhulu kunazo zonke? Lokhu akuphanjwanga kuwe, lokhu wakwakha wena, ngokukholwa kwakho okuqinile nokwethemba kwakho okungazange kuqhekeke enqubweni. Uma noma nini ungathandabuza, khumbula lawa mazwi, ufanele konke okufisayo. Azikho imingcele kuwe. Ayikho iphupho elikhulu kakhulu noma isithiyo esingenakudlula. Wazalelwa ukukhanya, manje ukukhanya kwakho sekukhanyisa umhlaba. Qhubeka uhamba phambili, uphakamise ikhanda, futhi ube nenhliziyo egcwele ukuzethemba. Indaba yakho isaqala futhi izobhalwa ngezimpumelelo, ukunqoba izinselelo, ingcebo eningi nothando. Umhlaba wonke usuvele ukutshelile ukuthi yebo manje sekuyithuba lakho lokukholwa, ukukwamukela nokuphila impilo eyayihlale ingeyakho. Uma lo mbhalo uthinte inhliziyo yakho, wabelane ngemibono yakho kumazwana. Khuluma ngezifiso zakho ngenhlonipho nokubonga, futhi ugubhe impumelelo yakho yesikhathi esizayo sengathi isivele yenzekile. Sibonga kakhulu ngokwabelana ngamandla akho nathi. Kholwa emandleni akho angenamkhawulo, umhlaba ulindele wena. Siyabonga ngokubuka. Ukuthanda kwakho nokuphawula kwakho kubaluleke kakhulu ukusiza isiteshi sethu sifinyelele kubantu abaningi ku-YouTube, futhi sizojabula kakhulu uma ungabhalisela isiteshi sethu. Lapha kulesi siteshi sihlale silwela ukukuletha umqondo omuhle kakhulu ovela kubantu abaphumelele kakhulu emhlabeni ekuthuthukiseni umuntu, empumelelweni yezezimali nasekukhuleni emoyeni. Sizokubona kuvidiyo elandelayo.